Enhle nasezantsi siyabingelela igama Andisa Sibasha kumanqele. Inhlaka production isikulandele ke. Hawu Umthandeni SK la sikhona emhlentsheni sithi Umthandeni sama experience la kuzi3 kuJanuary namhlanje ngoba kusekuseni yi4 sawubona Unjani ntokazi yakwethu? Hawu siyaphila Sikhona na. Namhlanje njengoba ngisho ukuthi sila kuMthandeni sama experience atheni amazwi akho ubona umcimbi uyimpumelelo ngalendlela uyimpumelelo ngakhona. Ngiyazibongela nje. Ngathi ngiyazibongela kakhulu kubantu. Abantu sekaningi benzela iqiniso. Angazi ukuthi ngaqala phi ngifike. Kodwa ngiyayibongela kakhulu kubantu. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu engababusisi. Nje ngifisa sengathi bengakuthola enhlizweni zabo ukuthi asebengenzele khona. Sekuzoba kunikeza nokuthi noma kuthiwa ngelinye ilanga emhlabeni angisekho. Kodwa sengiyazi ukuthi emhlabeni ngaba yini. Ngenxa yokuthi ibe nenhlanhla ukuthi bengikhombise ukubaleka kwami ngisekhona. Zikhona ingqinamba nezimo 18 kodwa bama nami. Laba bame nami ngiyabonga kakhulu, ngiya-appreciate, ngiyafisa ukuthi umuntu osekuMthandeni ngeqiniso lakhe engathi uNkulunkulu engambusisa izifiso zakhe kunyaka 2026 zifezeke zonke ngoba usupporta umuntu usupport onenhliziyo emhlophe nehlanzekile. Anginabona kuncane ububi. Yebo nami ngumuntu ngiphila emhlabeni ngiyaba namaphutha kodwa mancane. Anginazi izono lezi ehlula umhlaba wonke. Izono zami lezo umuntu ophilayo. Ngiyabafisela kakhulu ukuthi engathi lokho abakwenza kumina ngafika kubona kuphinda phindekile. Bebone umehluko omkhulu empilweni zabo ngokuthanda nje umuntu ofana nami oyifila njengentandane isikhathi esiningi ngokwempilo ngiphila nangobize ngabanami ucobe nginami phila nezingane engisebenza nazo nobhuti abadala abakhona kodwa nje anginabo abangani abaningi ila engikhululeka khona kunendawo encane kakhulu kodwa mangivela kubona ngafica bebaningi kangaka emdletsheni bengenzela iqiniso umcimbi uqala unyaka nonyaka. Ngiyabonga, ngiya-appreciate kakhulu uNkulunkulu ababusisi. Siyabonga kakhulu ngalawo mazwi wakho amnandi. Ngiyacela bakithi uthinte laphana kuma sponsors omcimbi wakho abantu abafaka isandla ukuthi lo mcimbi esiwubona namhlanje umkhulu kangaka ube yimpumelelo. Ama sponsors amakhulu ibona abalandeli. Ibona abawu number 1 abaqhokele phezulu ngoba umcimbi angeke kube bikho ngaphandle kwabalandeli abaningi kangaka. Ngiyababonga kakhulu ama sponsors amuqala lawo. Number 2 bese kuba iMathole Funeral. Bese kuthi number 3 kube Watch and Culture. Uhulumeni no Prima kwaZulu Natal. Abaxhasile. Bese kuzoba ke zinsizwa zama 4x4 ezisuka koLundi, ezinye ezisuka koMpangeni, ezinye ezisuka even ko Eastern Cape zama 4x4 eshaya ama convoy kade ziza la okuyizona ezikhanda ihaba lokuthi uMthandeni usemkhulu kangakanani ezweni. Noma mina ngilele phansi ngesiso kodwa lobo bukhulu lobo bufana nenkanyezi yokuthi noma ngabe ngilele noma ngabe ngizehlise kangakanani noma ngabe ngiyibukela phansi kangakanani ngiyibeke phansi kangakanani kodwa inkanyezi yami uNkulunkulu iyabonakala uma abantu benginike support efana nale nama sponsors. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathobe. Yebo sikubonile kulwanyaka siphuma kubona usebenzile nabantu abaningi sengibala nje usisi Mahu usisi Nomcebo. Mhlambe kulonyaka kukhona ama feature kanjalo esowabona mhlambe abantu besilisa kumanje kodwa abakhona kule genre ehlukile mhlambe khona okunjalo esokulendela this year. Akujwayelekile ukuthi into zami ngiyiplan ziyazenzakalela. Ngathi njengamanje nje ngalala manje kuvuka kungokunye so angikwazi ukuqinisekisa ukuthi ngizokwenza yini kodwa kubalekile ukuthi lo nyaka unyaka oza noshintsho kakhulu empilweni kaMthandeni. Ngiyaqala ukunqoba empilweni ngalendlela. Ngike nginqobe ngibone nemicimbi ihlala igcwala nibone. Kodwa kulonyaka uphinda phindiwe amandla engiboni lenzeka lapha. Ngiyaqala kuyibona nginqoba ngalendlela. uNkulunkulu manje ngithathanga ngiyazi ukuthi khona okukhulu abike ukuthi uzongipha khona kulonyaka uma ngithathanga. So nje ngiyayishweleza kakhulu, ngiyabonga nanokuthi ngiyazehlisa kakhulu phambi kaNkulunkulu ngoba ngihlonipha nama artist amancane afike emuva ngiwanikeza ithuba even nala emcimbini wami ngidlala i-hour lonke bengithi nje jwabu bese ngiyimi ngoba ngiyabahlonipha abanyoza kwethu abancane nabadala. Akunayo umculo oyivukani ngoba ngiyaqonda ukuthi uma ngizofila kuba mkhulu kwabanye abafowethu
uNkulunkulu izingane ayimisela ukuthi zibe ngamaqhawe zibe enkulu nazo uma selike ngigwevile uzongithatha njengamanye amaqhawe akawathatha ukuze kube khona thina ngoba nathi mhlambe ngaba sikho kube akubanga bikho amaqhawe adlula emhlabeni ingakho ngiyincengela kuyona yonke indlela ngiyincengela kubalandeli ngiyincengela kubaculi ngiyincengela noma ngabe ubani okhona ukuthi ngicela ukuthi none inkinga nami akufumane ukuthi angixolele impizweni yakhe angiyena umuntu omubi ngelinye ilanga masisihleli nje ngabona ukuthi hayi ngumuntu laphileka nawe futhi ngiyimisela ngokukhula ngiye phambili nempilo amancoko nempilo ngiyohlala ngikhona kodwa uphoxe omunye umuntu angiyimisele makwenzekile waxobeka umuntu ngithi sorry impilo iqhubeke phambili. Yebo sesiphetha nje ngicela amazwi okubaleka komthandazo nokubaleka ukuthi ungene ubingelele nje ngaphambi kokuthi uzofika uzoperform nje ubusubuya isibili manje ukubaleka bokugqoka imvunulo namhlanje nokuzobingelela abantu bakho. Ngeke ngathola ukuthi kunabalandeli bami abangisupporta kudala ngezikhathi zama 80s. Yebo. Abathanda uMaskandi Pure, abathanda uMaskandi lo wona wodwa abathanda umthandeni lo uMaskandi bese kwakhona abangisupporte late kuma 90s abathanda istyle sesewulisi. Yebo. Bengithenga ngibanelise bonke ngoba namhlanje ngizogiyela bona abelungu bami abathanda uMaskandi ngabajabulisile ngemvunulo nangoMaskandi nama NND kwaba mnandi amavideo akhona bazowabona abantu aphinde futhi ngangewulisi ngabuya ngaphesha isikhala bengenzela ukubalansisa nje inhloso bekuyilokho kubaleka komthandazo ngabala kushona ilanga ngicela nje ukuthi ngithi ngiyabonga. Yebo siyabonga kakhulu ngamazwi akho umthandeni SK award winning siyabonga kakhulu Inhleka Production iqalaza online. Yebo siyabonga. Lezi zindaba benzethulelwa abedlula logistics abaxhase Inhleka Production ukusuka uLundi beya eMdletsheni kuMthandeni Summer Experience 2026 kanti batholakala kulezi namba engenhla uzitholele ihlabathi lokplaster ihlabathi lokugandaya kanye namatshe okukhonka bayatholakala uLundi esigodini saseNdlovane. Siyabonga kudlula logistics ngokusixhasa kulolu hambo. Siyabonga.